kwatholakala ukuthi alikho elinye elifana nalo igama likaKristu Jesu. Ya kuba bonke abantu bebengadunyiswa abanye abantu thina sakhetha ukudumisa uJesu. Oh haleluya. Namhlanje usuku lwethu lokuqala lemvuselelo. Tshela umakhelwane thani kuzoba mnandi. Awukhulume njengomuntu ophilayo wena. Awuthi kuzoba mnandi. Ninjani kanti eGoli ungathi nilele nje. Hayibo awumthethani kusazoba mnandi. Mtshela umakhelwane kusazoba mnandi. Oh haleluya. Yeah. uJesu wasikhulula. Jesu wasikhulula. Ungavumeli ireligion ususendaweni yokukhululeka ikubophe. Usendaweni yokukhululeka. La yindlu yokukhululeka. Uma ungakhululeki la uzontshontsha uye emaklabhini silele. Ngoba usuke wayibopha endaweni yokukhululeka. Haleluya. Tshethani kusawukholwa noma umemeza. Awuwile noma umemeza awuwile. Angifuni ushaye uJovije endaweni eyirong. Nansi indawo yokukhululeka. Makuthi thani Jovijo. Ushaya kulendlu. Amen. This is day number 1 of our revival. Namhlanje uNkulunkulu usibusisile. Angifuni ukuchitha isikhathi bazalwane ngoba ngifuna uNkulunkulu enze umathanda kulendlu. Kulemvuselelo kuzokhishwa abantu amadliso. Kulemvuselelo kuzophulukiswa abagulayo. Khona izinto engizisho ngesibindi ngoba uNkulunkulu sengiyamazi. Angisagcini ngokumkholwa kodwa sengiyamazi. Ngisho mina uNkulunkulu unamandla uNkulunkulu. Kulemvuselelo kuzophiliswa abagulayo. Kulemvuselelo kuzokhululwa ababoshiweyo. Noma ngabe uboshwe izini, noma ngabe uboshwe ukwesaba, noma ngabe uboshwe imimoya, noma ngabe uboshwe abathakathi, namhlanje kulemvuselelo ngiyamemezela wena uzokhululwa. Kophela leli viki makhelwane sewukhululiwe. Uzoshintsha udayeke, mawumnyama ube mhlophe, mawumhlophe ube brown. Khona kodwa into ezokwenzeka angazi yini. Angiyazi yini. Kuzokwenzeka usimangalise empilweni yakho. Because this is the revival for the Christ our Savior. Maye sikhulula, maye sisindise ezintweni ezihlukene. Niyazwa bazalwane. Ngiyakhumbula ngo1996 ngafika ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. 1996 namhlanje usayinkosi yami. Kulo 2026 khona ozothola uJesu njengenkosi nomsindisi. We have thousands of people who are attending this revival. Khona abala endlini, khona abasibuka online. Ukhona umuntu ofanele ahlangane nenkosi yamakhosi. Futhi ukhona osewahlangana noJesu okumele kulunga impilo yakhe. Futhi kukhona ofanele kulunga izinto zakhe. Futhi kukhona ofanele kulunga ingqondo yakhe. Futhi kukhona okufanele kulunga inhliziyo yakhe. Tshela umakhelwane thani ngathi le yakho. Khona kumele kulunge nenhliziyo yakhe. Ungahambi noJesu ibanga elide unenhliziyo embi. Nenhliziyo eyidwala. Nenhliziyo engachotshozwa. Namandla kaMoya oNgcwele. Inhliziyo eqinile. Namhlanje kodwa ukhona umuntu uNkulunkulu ngiyamuzwa mina. Angazi ukuthi uNkulunkulu utheni kumvangeli namhlanje. Kodwa mina ngiyazi ukuthi khona umuntu uJesu namhlanje aze kuyena. Ngiyacela ukuba sime ngenyawo zethu. Phakathi kwethu, this is a man of God. Some of you have seen him on the social media trending. Umuntu kaNkulunkulu okhuluma iqiniso. Isizathu ngimcelile ukuthi ebe lana nathi namhlanje azosivulela imvuselelo. Ngoba this is a man who preached the undiluted truth. Ulishumayela iqiniso linjalo. Akalishuka coat iqiniso. Manje mawulalele uzompostoli 2.0 uthi nansoke. Ulikhuluma linjalo ini bazalwane. Iqiniso niyakulazi, iqiniso liyakunikhulula. All the way from KwaZulu Natal, Richards Bay, Umvangeli Gambush Ndlovu. He is in our midst. Come on, citizens, you can glorify Jesus.
Citizens, you can glorify Jesus. Ashala uJesu izandla ezinkulu bantwana benkosi. Hallelujah. Singahlala phansi. Ayibonge inkosi. Ayibongwe inkosi. Akabonge ophila kithi. Akabonge uJesu. Apostoli angithathela ithuba ngokukhulu ukuhlonipha nokuyithoba ngamukela ithuba ngezandla zombili egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. I'm very much blessed and honored to be here egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, amen. And I thank God who've made it possible egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Apostoli uNkulunkulu umusa akugcine akulondoloze wena nendlu yakho for what you stand for in the kingdom of God. Oh, amen. UNkulunkulu akwenze kahle egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Komthandazo wami ukuthi inkosi qhubeke njalo ikuphakamise kakhulu egameni kaJesu for your heart as you stand and declare the matters of the kingdom. We are greatly honored bazalwane egameni kaJesu emzimbeni kaKristu generally egameni kaJesu. Inkosi mayikubusise kakhulu ikulondoloze njoba nje uphuzisa abanye nje ngathi uNkulunkulu angakuvusela bazokuphuzisa nawe. Ungaphelelwa amandla. Inkosi iqinise izandla zakho akulomsebenzi omuhle kangaka. Ngiyacela sishale umpostoli izandla ezinkulu egameni kaJesu. Oh, amen. Glory to Jesus. Amen. Siyabonga kakhulu egameni kaJesu. Asibingelele bonke abafundisi basekhaya egameni kaJesu, ubuholi bonke obukhona, abangcwele bonke bazalwane, yamukelana ukubingelele kwami namhlanje egameni kaJesu. Awu amen. Amen. Wena uphansi ungikhona kodwa. Yeah, wenze short uhlele eduze umuntu oright ngoba mina sokhuluma kuze kuyophuma inkonzo nje egameni kaJesu. Awu amen. Funa bengise holiday namhlanje bazalwane, anniversary yami namhlanje. Kodwa ngoba kufona umpostoli ngathi mina hayi asivele sisebenze egameni kaJesu. Mark chapter 5 verse number 17 egameni kaJesu. Mark chapter 5 verse number 17. Sizoba nosuku obumnandi ebukhoneni benkosi. Are we all there? Mark chapter 5 verse 17. Amen. 5 verse number 17. Base beqala ukumncenga ukuba amuke ezweni lakubo. Sorry man, Luke chapter 5. So sengiyamangala uthi ngizoncenga ngithini ebusuku manje. Luke chapter number 5 Thank you. verse number 17. Amen. Kwathi ngolunye lwalezo zinsuku yena esafundisa kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi bomthetho ababephuma emzini yonke yaseGalile neJudiya neJerusalema, namandla enkosi aye kuye ukuba aphulukise. Amen. Inkosi busisa ukufunda kwezulayo ibandla lonke lithi amen. iBhayibheli lithi Jesus was teaching. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu esafundisa kwafika abafundi kwafika abaFarisi nama daughters of the law egameni kaJesu. Besithi iBhayibheli babeqhamuka wonke amadolobha Jerusalem, Judea and Samaria. And the Bible says, and the power of the Lord was present to heal them. Oh, amen, bazalwane. Cela sibuke nje lezo zinto ezimbalwa ukuthi Jesus was there, the power was there, and his enemies were there. Oh, amen, bazalwane. uJesu wayekhona, namandla ekhona, nezitha zakhe zikhona. Nikhona bazalwane? uJesu wayekhona, namandla nezitha zakhe zikhona. Oh, amen. Enye yezinto ofuna uyenze kulonyaka, you must build yourself to a level that your enemies are interested in what you're doing. Yeah, bethi bengakufuni kodwa futhi bengakuzibi. Yeah,
kuyenzeka njalo. You must build yourself to a level ukuthi bethi bengakufuni kodwa ba attend ama project akho. Yeah, uthi abakufuni kodwa izinto zenza bazenze izintweni zabo. Yeah, you must build yourself to that level. Ukuthi labantu uJesu abamfuni, njengoba belanga uJesu abamfuni kodwa futhi abakwazi ungam attend. Kodwa futhi deep down bafuna ukumbethela, bafuna ukumbulala kodwa deep down abamfuni kodwa futhi ubenza into uJesu abakwazi ungabibikho. Ngiyakhulekela namhlanje uNkulunkulu makakwakhe. Akwakhe ngalendlela ukuthi nabangakufuni kodwa bakattend. Ya upetrol ubiza kangaka kodwa bawufake. Baswenke bezo attenda wena. Kodwa ephakathi enhlizweni zabo bebe bengakufuni. Ngiyathandazela namhlanje. Awutshela makhana ngiyakuthandazela namhlanje, ngiyakuthandazela. Ungabi lula kulempilo, ungabi weak. Unga-attend webasalwana. Uyabona masusebenza ngempela awu-attend abangani bakho kuphela. Masusebenza ngempela u-attenda nale genge awuyazi ukuthi deep down ayikufuni kodwa iyafika ey'ntweni zakho. I pray that the grace of God may build you up this season, that even your enemies are interested in you. Babekhona awutshela makani uJesu wayekhona namandla ekhona lesitha sakhe sikhona. Oh, it's gonna be a good night. Yeah, uJesu unjani bazalwane? Amandla njani? Kodwa lesitha sakhe njani? Oh. You see, bazalwane, eventually your enemies will show up. Eventually. Yeah, they'll show up. Yeah. Maduze noma ngathi ulungile. Izitha zokulunga sizovela maduze. Noma ngathi wena uthanda ukukhuluma usukana umuntu for lokho nje. Ukuthi wena uye emzini yabantu awusukani umuntu. Eventually your enemies will show up. Yingakho bazalwane musa umwenza izinto ungabi nawo umoya we-excellence. Ngoba awu-attend abantu abakuthandayo kuphela. Kufuna nozogxeka athi uyacinga abone izinga liphezulu. Athi uyacinga indumiso ayithole iphezulu. Athi uyacinga abashuthayo abathole besezingeni. Athi uyacinga i-setup yenkonzo ayithole injani bazalwane. Eventually akekho umuntu endlini okumele enze nje agcina icala. Uma kuthiwa wozosha imemezelo from endlela ogqoke ngayo, make sure indlela ozobingelela ngayo, make sure indlela ozopresenta ngayo, make sure ngoba lendlu inezitha. And uma senza izinto asi-attend abasithandayo kuphela. Asibhekiwe abasithandayo kuphela manje. Make sure that when you come you are prepared for the moment. Your enemies will show up. Your enemies will show up. Your enemies will show up. As long as you are living a life of purpose, you never lack enemies. Because your enemies, they don't need a reason. You are the reason. We see to send Zondo. How do you act otherwise? For the fact that you are living a life of purpose. Don't show up. Jesus showed up. The power was there. The power was there. Jesus was there. And his enemies. Yeah, listen to me. This season, your enemies are necessary. Yeah, you know why they're necessary? Because it's just so proof to know Kulukun no maka. It is possible that you lose God and you don't miss him. It's possible. Yeah, manje uma uhaqwa izitha zakho wenza sure ukuthi your relations
with the master is always intact. Enemies are not bad, by the way. Yeah, they can push you to a certain level and dimension. As of when you call in another revelation. Shout hallelujah. Albongi kamaga Jesu. Manje kuJesu wayekhona namandla ekhona nezitha zakhe zinjani? Awungathi sihamba ndawonye. uJesu enjani bazalwane? Namandla enjani? Nezitha zakhe zinjani? But the only good thing they found Jesus standing his ground. They found Jesus ready for them. He stood his ground. He was never felt intimidated. He knew them, but he continued. He saw them, but he continued. Because I pray that the day they show up, stand your ground. In the spirit, stand your ground. In the principles of the word, stand your ground. Never be shaken when your enemy shows up. Yeah, Emile uJesu efundisa bazalwane nesejalo uJesu yeah litho efundisa uJesu. But there are few things esingithinta ngale ngayo yonke lento yenzakala. Uthi uJesu wayekhona amandla ekhona nezitha zakhe, kodwa izitha zakhe zazingawabona amandla. Among his enemies kwakhona isitha sakhe sasigula sishawa uhlangothi. Kodwa sithi simbethela nini? Kodwa khona uJesu, khona amandla, kodwa khona lokhethi nje simbethela nini? Kodwa akaboni ngalolo langa ukuthi special service. Hayi phela bazalwane, iBhayibheli lithi kwakhona uJesu bese lithi kwakhona namandla. Akuvamisile iBhayibheli kuthiwa bekhona uJesu bese kuthiwa bekukhona ngoba uJesu yedwa uphelele. Akodwa ngamemezele eBhinoni uJesu yedwa uphelele. Ngifisa kusena usebenza khona uma uhamba ngama corridors uthi uJesu yedwa uphelele. Kodwa ngaleli langa kwakhona bani uJesu na kodwa bamzonda ababona manje lokubethi simbulala nini? Ngoba inzondo izokwenza uzonda umuntu ophethe isolution yakho. Inzondo izokwenza ucriticize umuntu okumele ube student sakhe. Inzondo izokwenza ungayixoxela usizo. Impakamo yenhlupheko yenza uphakamela abantu kanti sebedlulile kule level ekubambile wena. Bakhona abantu basalwane. Kukhona nani? Kukhona nobani? Amandla uJesu is it? I want to find a solution among these three groups. Amandla uJesu is it? Kodwa laba ba attend the service beze ngenhliziyo yenzondo. The greatest injustice you can do to yourself ukattend isonto that you will criticize. Ya impilo ibhizi uthi ungala kade ubukhuluma kabi ngathi izona. Ngoba into ubungayifuni ubonakala ngokungayi. Awukwazi ukukhuluma kabi indawo kanti kumele ibe solution yakho. Ya umuntu engayifuni uhlala endlini ubuku Netflix udla ama popcorn. Awi attend into ngesonto athi ngolwesibili ubuyi criticize. Ngoba into ezosuka yenzeke uzosuka uzothatha icase in a place of a blessing. Kanti ushawa iattitude yokuthi usuka uyihlebe indawo kanti usaya kuyo. Kanti indawo umusaya kuyo awuyikwazi ukuyikhuluma kabi. Basalane ngiyacela awubekwa izandla umfundisi omhlebayo.
ngisho engakuzwanga yena, but the anointing will put judgment upon you. Yabo uthothi nje ula wena kodwa uzogcina icala. Uthi enhlizweni yakhe ake ngivele. Bose bethi ungavele into engakho. Lalelani bazalwana, akusiyona lento esiyenzayo edinga wena. Uwena odinga lo mbuso. Akusiyona lemvuselelo, akusiyona kampostoli. Lemvuselelo eyakho, because you need to move from dimension to another dimension. Uzomuva kanjani kwi-atmosphere oyikhuluma kabi. Ngicela mina esontweni. Yeah, ungasenzele so no injustice. Yeah, if you belong here, don't speak bad about this thing. Yeah, ngoba nangu uJesu khona, nakamandla khona. Kanti izitha zakhe injani? Sondelani, sondelani. uJesu noma ekhona amandla ekhona kodwa ba-attendile ababona manje babona indodana yombazi. Sondelani. My second foundation. Ngifuna ukuthi namhlanje ukuthi into ikhona kusho ukuthi uzoyithola. Ahlale phansi. Ukuthi into njani bazalwane? Akusho ukuthi yeah, availability doesn't mean you'll have accessibility. Yeah, uyakwazi ukuhlupheka into eningi kuba wena wedwa ongenayo. Kodwa iningi into kodwa kuba wena kuphela ongenawo likhona kodwa bazalwane. Ananga uJesu ugcwele umhlaba wonke kodwa kusibona bonke abanayo. Ngoba i-abundance doesn't guarantee i-receiving. Yeah, uyakwazi ukoma amanzi ekhona endlini. Kodwa uphumela endlini uwomile kodwa bekhona amanzi. Ngoba i-availability doesn't mean you receive. Webazalwana, lana kukholweni ke kusebenza ukuthi uyazi ukuthi senzani. Abazoma ki-register bazohlupheka i-abundance ikhona. Let me start from the natural and end in the supernatural. Tell makhani ukuthi abundance doesn't mean you receive. Ubuningi bento abusho ukuthi uzoba nayo. Uyakwazi ukuhlupheka into eningi. Bakhona uJesu, kukhona amandla, kukhona izitha zakhe, kodwa aziwabonanga amandla. Ekhona amandla. Bathi abazalwane uma bekhuluma nje bathi uNkulunkulu begcwele indlu bengiqamba amanga. Kodwa bagula baphume begula. Ngoba i-abundance ayisho ukuthi ubuningi kaNkulunkulu uzophuma uphilisiwe. Uyakwazi ukuphuma lana uNkulunkulu adehlile uphinde uyohlupheka uyolala eflatini engenagesi engenagrosa. Bese abantu kanjani ngoba wena kanti uthe enkonzweni benginamandla. Cha, amandla awashe access. Awutshela makhalithi ngiyamuzwa kancane baba, kancane ngiyamuzwa. Kodwa ngathi engachaza futhi kancane. Kodwa yena ngiyamuzwa kodwa futhi sondelani. Sondelani. Azikho imoto emagarage lePinon. Siyadrive sonke la. Khona igarage emva kwethu la. Nangaphambi kwethu khona igarage. Awutshela makhani i-abundance ayisho sikonke soba nakho. Awutshela ngiyamuzwa kancane baba, ngiyamuzwa kodwa kancane. Yena ngiyamuzwa. Awutshela makhani ukuthi into ikhona akusho ukuthi uzoyithola. Yeah, kuneyimoto ezakhiwayo njengamanje. Khona ama brand new cars njengamanje. Khona ama pre-owned, khona ko marketplace. Kodwa ukuthi siningi akusho ukuthi wonke umuntu olendlini uzoba nemoto. Khona abanama license kodwa kusho ukuthi bazoba nemoto ngoba i-abundance ubuningi bento akusho ukuthi uzoba nayo. Bakhona uJesu, kukhona nani? Kodwa isitha zwabonanga
ngoba iabundance ayishi access. Yeah, ingaba khona into ibeningi kodwa ungayitholi. Yeah. Sondelana. Abekho grade 12 ezikoleni. Awekho amanyuvesi. Sinama degree sonke la. Sinama diploma sonke. Sinama honors sonke la. Kodwa amanyuvesi anjani ona? Awutshela makhani ngiyamuzwa kancane yena mara kodwa yena akachazi. Tshela makhani ukuthi kukhona akusho ukuthi uzoba nakho. I'll talk to me, Church of Jesus. Ukuthi into njani? Akusho ukuthi wena uzoba uyakwazi ukuhlupheka into ikwi-abundance. Because availability doesn't mean access. Webazalwane, la endlini kungasingahlala kugcwale phama bese lezi itulo eziwu2 ziba empty. Kodwa ngeke ungene uzohlala la. Kodwa ikhona i-availability. Kusha wena bebethe abantu hayibo hamba lapha ukuthi we ufuna umpostoli manje angibuke ngeso kodwa umenge inyawo isitulo sinjani ngoba i-availability ayishi access. Sondela kancane. Awekho amaringa ey'tolo okushada. Awekho amagawuni aqashisayo. Awekho amasudu aqashisayo. Ayikho imali ebhenki yokulobola. Sishade sonke la. Si-engagwe sonke la. I-availability ayisho ukuthi usayithola. Let us see that kanjani. Let us see that kula level ukuthi i-ring uyayi-afford. Kodwa ukwazi ukuyithenga uyifake wena. U-afforda ngisho ungathola ye-shepherd kodwa ngeke uyithe bese uyifaka wena. Ngoba i-available doesn't mean awutshela makhani ngiyamuzwa kancane bese thithi imishado lo baba ngiyamuzwa. Noma epersonal kodwa nje. uJesu waye amandla nesitha sakhe kodwa ziwabonanga. Yabona basenza lemvuselelo nje. Something is available. Angazi ukuthi ufunani kuleli viki, but I decree and I prophesy something is available. Abadinga impartation ikhona kuleli viki. Abadinga breakthrough ikhona kuleli viki. Abadinga imali ikhona kuleli viki. Abadinga impilisho ikhona kuleli viki. Umbuzo uthi, do you see what the Lord has made? Asiphindeni kokugcina ke manje. I-availability ayisho ukuthi you gain access to it. Ubuningi bento busho ukuthi uzoba na uyahlupheka into ikhona. Okay. Until someone say until we teach you how to receive what is available. We teach you how to receive. Uyahlupheka into iningi kodwa uma ungafundiswanga ukuthi into ekhona ithathwa kanjani. Abanye babona imvuselelo, abanye babona isizini, abanye babona umnyango, abanye babona elevation. Until we teach you how to receive. Until we teach you how to receive. Ngoba mpostoli i-challenge abazalwane is to receive. How to, let it happen. Jesus was teaching how to receive. You can ask the apostle, kunendawo ohluleka ukushumela kuzo ngendlela abakwamukele ngayo. They were too casual. Uthi sabatha ufuna ukuphakamisa into awamukelwanga kahle. Okay. Wena lona uyedolobheni uyothenga umufike lapha eShoprite bese uthi hayibo angiphathele ingane yami amadanone. Ne? Ubuye namadanone wena uwadla amadanone. Futhi awuhlangani.
namadanone bese uthi kumntana wakho naka amadanone ngikuphathele wona kodwa uma uwafuna uze kimi awakho amadangwa namadanone kodwa uma uzwa une desire nje yedanone ngingakubona uyele fridging kada usanga kimi ngoba uma uzothi kuye naka amadanone akho uzothi usemsebenzini ehlela abangani bakhe base crash athi bafethu asendlini enginamadano amaphekha u6 lapha manje umama uthe awami uyabona bese enika abangani bakhe into ka 3 weeks iphele ngo1 hour ngoba usuke wathi wena awakhe wangamfundisa ukuthi into ekhona ithathwa kanjani lento ethi woza kimi uthi noma into kungeyakho kodwa uma ufuna iaccess woza kimi angiwathi kodwa woza kimi angiwathandi kodwa yesajani woza kimi why I am teaching you how to receive, how to take what is available. Ojal makani nifuna siyithathe into ekhona namhlanje. Awu neslow kodwa funa siyithathe into ekhona namhlanje. Angazi ufunani kodwa something is available. Kuleli altar something is available. Kulendlu something is available. Shout hallelujah. Okay, let me support my statement. Ojal makani ukuthi ufuna ufundiswe ukuthi wamkela kanjani into ekhona maskena la uthi umfundisi let us receive the servants of God ya uma nomqondo we religion uzothi na sekwapresswa abantu ngeke lethi sebenze kada unayi attitude yokwamkela izinto ekhona. Do you know why usebenze kwe umsebenzi wonke isikhathi esithi without promotion mangena abakhulu awuhloniphi yafuna mangena isenior yakhe emsebenzini uphakama uthi mphathi ninjani khona into edingayo yini ngoba awukwazi ukunika attitude level osafuna ukuya kuyo into zostuck isenhlupha kwenu ukuthi ukhuluma kabi abaphumelelayo kanti lento ifuna ufundiswe ukuthi ithathwa kanjani. Lashumana thuma angakhe ngayusho umshumenekazi lo mama umshumenekazi endaweni uma kufika umuntu kaNkulunkulu ezoshumena ma lo baba wenza udodudo hamba ethandaza ya lo mama wezwa kuthiwa kuno baba ufikile lo Elisha nje hamba ethandaza yonke imizi uphuma uyangena kanti lo umprofeti uzodukela endlini yomshunemikazi lithi lo baba wathandaza uma eqeda ukuthandaza umshunemikazi wacela ukuthi ahlale phansi amenzele into yokudla akaqala ukushumela endaweni kodwa uyaqala ukuthola iplate akaqala kade fikile lo baba eshumayela kodwa uyaqala ukuthola umuzi okuthiwa hlala phansi uthola okuya ngasethunjini kodwa akaqala ukufika endaweni. Lalelani bazalwane, one of the first thing uma usuzohlupheka ekulahlekelayo hospitality. Yeah, Tina, we are too stingy for our destiny. Yes, one God is too stingy. Yes, Tina, sisaba usebenza nomuntu ohleze kuncoma uthi ngoba ukhonza nje ubonakala uright. Wena ususaba ukuthi athi uze enkonzweni uthi hawo ngeke enkonzweni ngeke. Ususaba nje ukuthi asiye enkonzweni uzokuthengela ilunch. Ngesikhathi ethena uzela ilunch kanti khona izwi elimlindile ngesikhathi engakakuthola kwenyama bese uNkulunkulu efika nokamoya manje sizolikhulisa kanjani ibandla sikhonza nabantu abastingi. Uthi umuntu emsebenzini ngiyathanda ukuze emvuseleleni kodwa itransport anginayo wena uhlula ukuthi woza
ngizokutholela umuntu ozojika nawe, ngizokuparishela. Ngeke sinakhele libandla ngabantu abastingi, abantu abalanda umlayezo, balanda hospitality. Ayahanduya zikhabayande. Hospitality. Hospitality. Sinenkonzo, siphusha inkonzo, wena uphusha ibhola. Kodwa siyakha la. Lokuthi wena noma bawina indebe yodwa, kodwa thina siwine into, kodwa iposter kaze uyiphushe njengoba uphusha ibhola. Ngeke sakhe labantu abangena umoya. Hospitality. Lo mama athi prophet, ngelihlale phansi. Ngelihlale phansi wamkele nje okuya ngasethunjini. Lo baba wahlala phansi, lo baba lo mama walungisa isilovela sakhe wamlethela. Hawu sondelani bazalwane. Ngimthandazela sondelani. Wamnika lo baba wadla. Umeqeda ukudla nonceki yakhe. Wase lo mama Ngicela ungisiza nje baba. Ngicela njalo uma uqeda ukushumayela le ndawo. Udlule la. Ya leta ngikhuluma nobaba ekhaya ngikho nami ibudget yami kodwa nje dlula la. Ngeke ngiwe ngamaplate amabili. Sengafika umuntu azahamba endlini yakho. Angazathole lutho ngoba wena ubudgetile. Alithi phaphe labantu bazothi bamkela ihambi kanti bamkela ingilozi uqobo. One of the signs that you are ready for visitation, inhliziyo evulekile. Yeah. Ulana noma usufikile awuna amen. Usufikile kodwa. Okay, awukhiphanga mali, awusakhiphi na amen, awusami nangenyawo ke. Wena uthule nje uyasibuka. Have an open heart for visitation. Wamnika la baba wadla sondelani bazali sondelani. Every giver must be observant, because there are no coincidences in the spirit. Every giver uma usuqala nje unikela vula amehlo kanje. Ya uqalazo ngoba abantu abanikela kumele banikele bevala amehlo. Why? You must open your heart, because the prophet is in the house. And you must know, when you see a prophet, a season of a prophet has arrived. Because prophets are entrusted with prophets. Awukwazi ukuhlupheka sekufika umprofeti. Uthi lo mama nginamafutha neyiphupha nencane endlini, uthi umprofeti hey qala ngami ngoba awukwazi ukuqhubeka ufe kanti sengikhona. Lo mama lo wabuka wathi ngicela baba sekhapha uye kune report of umnika yini. Wathi baba uyabona yini ukuthi lokho siqala ukuphakela lo baba ukudla kusaphela emakhabetheni. Amaplate andile kodwa ukudla kuphela. Wathi ubaba wathi uyanaka ukuthi nathi asaqaba njalo. Uyanaka ukuthi nathi asisalwe njalo. Tshela makhana vula amehlo akhe emva kokunikela. Uthi le baba ngiyabona mkami ngo ngathi uqinisile ngempela. Uthi ke lo mama baba sengiyabona manje. This is the holy man. This is the holy man of God. A holy man of God deserves an apple. Lo baba ngiyini ngithi holy baba unamaboundary. Uma ngisele naye akakhuluma enye language. He's holy. He's holy. Ngoba one of the most underestimated blessing ukhonziswa umuntu ongamele umdefend ngenxa ye lifestyle yakhe. Ngoba ungcwele. Into ongamele uyithathe kancane le. Singangakunika izinto oyithandayo la ekhaya kodwa uma ukhonziswa umuntu oqotho, ukhonziswa umuntu ongcwele, hlala phansi. Don't change churches. If you are not happy about your life, don't change the church. Change the seat. Ungcwele lo muntu. Ungcwele.
Lokungimphakela nje kunoshintsho. Usathi-ke lo mama how to receive what is available. Uma lento lo baba ikwazi ukusebenza, uma lento lo baba ikwazi ukusebenza edla ehamba, kungaba njani mesehlala nathi? Uma lo baba into yakhe ikwazi ukusebenzela edla ehamba, how much more esehlala la ekhaya? How much more ikamero lakhe seliphekwe lethu? How much more esethandaza la ekhaya, edli breakfast la ekhaya, edli lunch la ekhaya, edli supper la ekhaya? Yaba njani? Onjani bazalwane? Uma lento ikusebenzela unikela ungayenzi sacrifice ngaba njani? Uma lento ikusebenzela uthandaza 10 minutes ungenzi i-hour kulento ngaba njani? Uma lento ikusebenzela ishumi ungayikhokhi ngaba njani? Wathi ubaba uthini mama? Athi asimakhele ikamela. Ngoba kulombuso, nguphi umbuso bazalwane? In the kingdom of God, you don't get what you desire. You get what you prepared for. The biggest question, have you prepared a room for your miracle? Ngiyabona uyafisa, ngiyabona uyamemeza uthi unyaka wakho lo. Have you prepared the room? Ngiyakuzwa uyamemeza kunyaka ngizoshada. Have you prepared the room? Ngiyakuzwa uyamemezela uthi mina I'm a child of God. This is my year. This is my year of Rehoboth. Asinankinga. Have you built the room for your miracle? Ngoba enye into desire, enye into preparation. Yazi manje into ezongiphatha kabi. Njengoba ungafuni ukwenza into esikufundisa zona, thina siyazenza and siyaphumelela. Ngoba ngathi sithwele ngawo. Ngoba ngathi thina sithwele kathi siyancenga. Yakhe igumbi. Funa ukuthi wasithwele ngawo. La igumbi liyakhiwa, igumbi lenziwa kanjani bazalwane? Bazalwane, there's a Church of Jesus and the local church. Into ofuna siyibalekele nje ukukhonziswa umpostoli number 1 esengeindleko zakhe. Yini azoyishiya lingekho igumbi akhelwe lona? Ujojo bayikhona nje indleko zakhe, uhleli ngendleko zakhe, abantu bathi mama uyathuma ilemvuselelo. Kumphoqa uNkulunkulu ukuthi ingcono abusise lo sacrificeile. Hayi abadlile. Ngoba phela asikwazi ukufana kuma results singafani kwi sacrifice. Ngothola leso kunenkinga yini umfutho wakho kubo yena ophakamayo. Singaphakama kanjani sonke singa sacrifice sonke? Thola mina kazo. Tshela makanifunda ukwakha igumbi. You don't suffer because you deserve to suffer. Ukuthi you're too cautious for your destiny. Ya uma sokumele wenze izinto ze destiny ube analyst. All of the sudden uba uthi basa umnotho, petrol, isikhathi. Uma sekumele uNkulunkulu umsacrificeele unalento ethi nje ibasala understandani izimo zethu asilingani. Lo baba akaqala ukushumayela endaweni kodwa uyaqala ukunika ukudla endaweni. Tshela makani uthi ufuna sikufundisa ukuthi uyithathwa kanjani into ekhona. Lo Nkosi yami sondelani bazalwane, nginithandazele sondelani. Uma lo baba efika ngakusasa ufika kunama double div truck. Awusi crusher sand, river sand, plaster sand, cement, yonke into yokwakha iyachithwa legcakeni. Sondelani. Kodwa lo mama akathanga ngoba uyakha bese wasekuphaka. Because you don't sacrifice another sacrifice for another sacrifice. You don't sacrifice a sacrifice because of another. Webasala phela akusho abanake manje upledgele iconference uyayeka isho.
nginyeke imali ngoba nizosuka nibe tense usondelane awuthi endlini uthi myeni wami ngicela ukunaka ingane ngicela ungiyeke kancane ngifuna nje ukunaka nje ingane unika ingane uthando uyayibulala lento ya ngoba ufuna ubulela umshado ngoba angikwazi ukufika endlini ngithi mina nkosikazi ngoba nibona ngirenovator ngifaka ama-aircon ngizoyibona egroseni ngizoyibona nenzenjani ngoba awuthi uma uwenze enye i-sacrifice bese ubulalenye awuyibulali i-sacrifice ekuvula amehlo for enye lo mama akathe ngoba nakho uyakha bese ethi-ke ngicela ungimisa iplate ngoba iplate elivula isibeletho wavuleka amehlo athi akusho uba nakho u-athende namhlanje sokubona ngolwesine angithi isikole wasiqeda nemvuselelo iqede ngoba awusiyena umuntu oshiya izinto phakathi awukwazi uqala ngemvuselelo abazali banalento ngoba nakho ungenza ukuthi bazo-understand ukuthi sikwenza konke ngaphandle kokulimaza okubi lo baba wabo futhi akasho ukuthi ngoba nakho uyakha amasalada wena inyama yikho lafana iplate kwakhiwa njengoba lalifana nasekuqaleni because God always observes your heart in a moment of sacrifice. Yeah, tell you amen. Yeah, God always. Yeah. Awuthi enkonzweni masuculile bese uyazela. Uthi apha nami sengiculile nababo sikwenza konke simemeza kwi-intercession simemeza emakhorasini sikhale endumisweni sibanjwe yizwi size kwi-altar call siqoqa itulo sivala imnyango awukuyeko kunye ngoba usukwenzile okunye bapha abanye akusebenzi bapha abanye la. We are a soldier in the army. Tell amen enkonzweni. Tell makhanda ukuthi awulahlo kunye. Umwenzo okunye. Abangiphe imposto. Wathola iplate wadla wahamba, wathola iplate wadla wahamba. I-construction iyabuya njalo. Wathola iplate wadla wahamba. With the same smile, same attitude, same sacrifice, same energy. Same energy. Yabona ke bazalwane, akusiyona indlu le ofuna ungene uzonesa inkinga zakho. Ungena ngalo amnyango noma ulimele kangakanani. Try to show the devil you have arrived in your father's house. Same energy. Ungezi la uzogcina icala. A sacrifice must be seen. Yeah. Singakhonzisa usubamba isikhwama. Sofuna ukuphuma Njobe suba Njobe ungasheshe uhambe ngama brother shower. Nasenkonzweni noma kube njalo. uJesu wayekhona namandla izitha zakhe kodwa zwabonanga ngoba i-availability kodwa funa sikufundise ukuthi into ekhona uthola baba maqeda ukudla sethi mama baba ngicela ungabusahamba ngicela unyuke ekamereni lakho eliphezulu wala baba ikamera uthi hayi njengoba besakha nje la sibona ukuthi we want to receive what is available asifuna uqobola usibhazi sifuna ukulakhela i-permanent residence like her ngoba sesibonile you are a holy man. Holy men deserve an upper room. A church must never miss a season of building an upper room ngoba umfundisi uyimele financial. Because he can't bless
from an assumption. Ethi hayi bayangithanda, hayi bayazama, akakwazi ukubusisa, akusetshenzwa ngokuzama, kusetshenzwa ngesacrifice. Funa noma kuthiwa izinto siyaxeka kodwa singaxeki kwi-sacrifice. But how can you make him comfortable so that he can release a blessing in a place of conviction? Hayi ukuthi anizwele. That's why embusweni asikwazi ukuthi inkosi busisa nabanganikelanga. Akabusiswa ngoba umuntu isibusiso siprovoke ngeprinciple. Uma sizothi siyakubusisa unganikelanga afuna nabangathandazanga bayithola into zakhona nabangafastanga manje siyobulala umbuso. Umbuso is not about feelings, it's about conviction. Wasuka lo baba wathi awu sengihleli wathi hayi baba hlala. Wanyuka lo Gehazi bangena eroomini. Bahlala first night, second night, third night wathi umprofeti Gehazi angiboni ingane lekhaya. Then the biggest question, why the prophet is interested in babies now? Why not the sudden prophet sebuza ngeingane? Kade akasebuza ngalutho. Kodwa lokho edla iplate. Kodwa ngesikhathi benyusa sacrifice. Because your seed will expose your needs. uNkulunkulu usisi lomuntu akalithathe emlonyeni nasenyembezini ulibuke embewini. If you withhold your seed, you are withholding a moment of exposing your seeds. Umuntu ahlala naye njalo enibonana naye njalo akadingi ukuthi ushoda ngempahla ngoba i-communion, i-relationship, ukuhlala naye ku-expose ukuthi hayibo izolo begqoke kanje namhlanje ugqoke kanje ebazalwane ngeke ukhalela ukuphuma enhluphekweni uma ungafuni ukudedela imbewu. That was the first reason he asked about the baby. Ngoba izinga le-sacrifice la expose izinga ley'dingo zabo. Number 2, umprofeti yazobuzelana ngey'ngane ngoba ngesikhathi edla ehamba ubethatha ingane isecrash. Pastor. Kodwa ngesikhathi bemakhela igumbi wathi umprofeti hayi man ayikho ingane sengidla amaplate amangaka. Oh, i-sacrifice mnandi injustice engaka angikwazi phela ukudla ayikwazi ingilosi ukudla amadombolo kaSara engabudla umnyumba bayo ngoba kwi-level of sacrifice it is illegal in the spirit ukuthi uNkulunkulu adle ama-sacrifice akhe angazivi inkinga yili mahasaya khulumuyase kushana maye Kele mahande hili shala baya la kushana na mahasia ha basalwa achaze ngibone ngani akaze ngibone ke ayingeke kazi hawu sehlele silele embedeni khanyisela isibani ngihlele esitulweni nginetafula labantu bangezansi kwami. This is injustice. Bathamba bisa lo mama aphuthume sela abantu abenze njena akumele besale befana bazalwane ngiyememezela nyusisinga le sacrifice. Don't pity yourself. Ngeke kuyizwela kukhiphe inkinga nonazo. To remain the same is fine, but I'm giving you how to receive what is available. Wathi umprofeti mama ngalesikhathi ngonyaka ozayo uzobukhulelwa. Wathi umntwana hey baba cela ume baba ngicela i-hospitality yami ingakwenza uprofeti noma ngingenalutho ngikuphethe kahle njengomoya kanti kodwa sengimdala indoda indala futhi ngihleli kahle
phakathi kwabantu bakithi. Futhi I am well to do man. Into ey'ngane mangizama ngahluleka. Uthi lo baba, yey! Nami angithandi ukuprofetha. Isenzo sakho. Khona izinto uNkulunkulu azenza ngoba uwenza isenzo. Isenzo senza uNkulunkulu asheshise isikhathi. Isenzo senza uNkulunkulu athunge ibelethe eyivuzayo. Isenzo. Kululu kunaya abazalwane sondelana. Tshela mama ngizweni how to receive it after ngiyithandaza ngizweni. You know what happened in the spirit? Ngalesikhathi lo baba edla ehamba ubengena nengane aphinda aphume nayo. Ngesikhathi edla eyolala khona ubengena nengane yakhe aphinde ahambe nayo. It's your choice tonight. Uthi uyayihlalisa izinto zakho noma uyayeka ngidade kanje. Yalento ngisho uyibona ngani ukuzwe emoyeni wakho uthi kunento imminent. Kungathi ne breakthrough sofika ngathi kunento soyibamba phela ukuthi inya. Bengama signal in the spirit to build an upper. uNkulunkulu akasizweli uyasenzela ngokwesambulo onaso. My exit mark. Your revelation is your limitation. Your revelation is your limitation. Akenzi ngaphambi kwesambulo onaso. Unfortunately, abanye bethu uNkulunkulu wethu mncane ukudlula ingane yakho izalayo. Ingane yakho izalayo igqoka itekle la cost lika 2000 kodwa ukwazi wenza 2000 as a free will because your revelation is your limitation. Uthi 2000 ungaya enganeni yakho kodwa ukwazi uke altar. Uma subiza nithi naha sekabiza ama 2000 kodwa kulula ukufika emall uyeshwapha awukho wrong. Your revelation is your limitation. Abanye bethu uNkulunkulu wethu ngani ukudlula imoto esapha ngazo. Wena uma ufika egarage kulo petrol obiza uthi full tank. Umfana ethi 1.8 imoto wendothi ikhadi uthi speed point. Kodwa manje la inkonzweni mathaqala kala ma 1.8 uzothana nawe uyagcina namhlanje. Asikusoli. Your revelation is your limitation. Kulula ukuyikhipha egarage kodwa kunzima uyilethe altar. Sondelani bazalwane. uNkulunkulu ukulekelela ngokwesambulo onaso. Abanye babona umprofeti babona umuntu obhorekile kodwa lo mama waseshuneni wabona indoda yakhe nekamera ephezulu ushawe isambulo. When you are out with your family in a certain restaurant ibill ibuyi 1.4 uthi intombazane ngicela u-800 rand 1.5 wena kanje uthi ingane ngiyabona kodwa inkonzweni akwazi uyilethe 1.5. You know why? You know why? It's not about affordability. We are failing to place a demand in the spirit. Something is available tonight. I say something is available tonight. Something is available tonight. If you are lacking revelation, there are two things you must grow after this revival. You must grow in your sacrifice in your revelation. Ngoba uma ungafuna ukukhula sizokhula thina
bese kube ngathi sithwele ngawo. Wathi mama cela ungiprofethi ngiright wathi baba angikuprofethi ngoba ngithanda. Your sacrifice had provoked the heavens. Bazalwane, take this statement and don't forget it, live by it. You can make a living through giving. You can make a living through giving. If you umwehlisa kwi giving, wehlisa supply. You must reach a level where you say, for me, Kambushandov, I'll never be poor another day in my life. Not because I've got big investment, I've got too much seat on the ground. Yeah. Uma ngifika eBinoni angikwazi ukuhamba ngadikila. Yeah, ngoba funa uma ngaba nenkinga eBinoni ngingalali eminyaka. Imbewu ithi lona siyamazi. Noma ngafika eLimpopo, uma ngangena ku Facebook wami ngithi ngiseLimpopo endaweni ukuthi who can help? My inbox will influx, not because I am known there. The ground is subdued by my seed. Manje wena ufuna sikuzwele kanti ubhekene nenkinga yahlula abazali bakho. And don't undermine what killed your parent. It can kill you too. Until you silence it with the seed. Hayi bazalwane. Nayi language of nasiyeke embusweni. Bazalwane, it's time for free will offering. You can't survive here. Awukho umbuso ne free will. Uma ufika ngalena esangomeni bakuthatha lo mithathu zakho ibiza bathi khumula lento. Phephetha la. Inkomo yami 5,000 done. Ngoba awukwazi udinga usizo uphinde ube ne free will. How can you have a will when you are down? Bazalwane lethani lokho eningakho anikwazi asikwazi kwenza njalo. I'm laying these foundations because lemvuselele ye-exit yakho. uNkulunkulu uzokunika i-special detour kulama cycles owaphilayo. You can't have a free will. Here, you decide, I suffer or I take myself out. Isibeletho sasesikhathele. Kodwa ingane yahlala kwi-sacrifice. Yahlala kwi-sacrifice. Yangahle ngoba isibeletho sasesikhathele. Ushilo uyazi ukuthi ubaba usemdala nomama uyambona usekhulile. Kodwa ke ngoba sebenze i-upper room. Akakwazi ukungatholi ngenxa ye-natural law, kukhona i-supernatural law. These are the mysteries of the kingdom. Uma sincenga sizohlupheka siniphethe. How to receive what is available. Sime ngenyama. Ngicela uma ukhona namhlanje uthi Nkosi something is available for me, come here. Uthi there's something available for me tonight. Just come here. There's something for me tonight. There's something for me. Bazalwane. Speed matters in the things of the spirit. Hey, siyakhala ukuthi usheshe kangakanani. Sara shesha yenza madobo Sara bafana hlabani Slovela Sara Kova Bilisan Pagan bahle abantu basezulwini bengakahambi. Lift up your hands. Tune the spirit, tune up in the spirit, tune up in the spirit. Shadabayade. Kuluba Salabahande. Ashas, please help me. Something is available. Receive it. There's a touch of the Holy Ghost. Kunesandla esingabonwa sekuthinta njengamanje. Niyamemezela ukushesha kwesikhathi. Touch, receive it, touch. Yes, the Spirit is touching you right now. The Spirit is touching you right now. Allow the Spirit to touch you. Let my swallow
iyona letenyakazayo iyona ngicela amashasa sondele ngoba amandla kaNkulunkulu ayabathinta manje. Allow the Spirit of God touch. Yes, touch. Ifumele letithinde yebo moya wayingane shalabaya ithathe le iyona le fire of the Holy Ghost. Kulululu, receive it. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Ithathe le no. Receive it. Fire, yeah. Shalababa. Take it. Receive what is available. Yeah. Take it. I shall speak. Oh, Shalabaha. Itatelet. There's an opening tonight. There's a touch tonight. There's a demand in the spirit tonight. Receive what is available. Shalabahase. Libra patoko shalabaya. Pulabahase. Take it. In the name of Jesus. There's something available for you and your family in the name of Jesus. Open your mouth and pray. Take it. It's available. Take it. It's available. Your life will never be the same again. The insight of the word, the power. Who shall have a the thunders? Can the church pray? Who shall have a tire? Who shall have a sata? Repekosha. Open your heart and pray. Open your heart and pray. There's a release of the supernatural. There's a release of the supernatural. Everyone pray. Everyone pray. I speak a liberation. I declare the acceptable year of the Lord. Oh, we are saved. We are Kanya. We are Fuleka. Pray, everyone pray. Oh, Shabbat.